yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji ngizokwenza njalo angikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelele usiteteleki intakazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu ngikubingelela bukhoma kwisiteteleki media uhlelo yingonyuluko namhlanje sithatha uhambo sihamba noSiyanda uthi ngithathe isiteteleki ke ngiyodinga idudaba uze ukuthi ukuphi la ngenzanga kahle khona futhi singenza kanjani ukuze kwazi ukuthi kulungiseke okwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli sanibona niyaphila siyaphila nathi usondele ngalama igama lami ngusiteteleki ngwaNdlovu Isibongo ekhaya kuseMelmoti kodwa ngokuzinza ngiseThekwini kunodaba esihamba ngalo noma esize ngalo ngicabanga ukuthi umfowethu osemva kwami uyambona uyamazi ngiyamazi noma ungangazi ke mina mawazi yena okusho ukuthi ngize endaweni right sizofisa ukukhuluma nawe sesingodaba oluthile olwaziyo futhi nawe engicabanga ukuthi ngoba umbona uya understand ukuthi kungani ekhona noma kungani ebiza abantu abafana nathi ungabathuki ke laba bafowethu abangaboni ongababoni ebusweni abazimbozile mawubona mina ubona bona manje kuyinkinga ukuthi ungiqhamukela nabantu abangaka yebo ngiyamazi ukuthi kodwa manje angazi ukuthi yinezo ukusazana kanti isizathu esenza ukuthi akulandele wena akulandele mina ingoba mina yimi engikwazi ukuthola wena yena ubengakwazi ukuthola wena so mina ngase ngiyamlekelela ekutheni akuthola yingakho ke ngeke sakwazi ukungishiya ngaphandle uma sekumele akhulume nawe sekumele ukuthi eze nami wangakutshela isizathu sokuthi angakwazi ukuthi angithole ingoba ubengakwazi ukuthi uzokuthola kuphi la wayazi khona akakuficanga khona okay kulungile mfethu nangoba uma wengane yakho sisimletheni noma wabantwana bakho silandise ukuthi kusukelephi kwazokuba sekufika umuntu ofana nami la ekhaya namhlanje ngibonga kakhulu ithuba izathu ukuthi sisiteteleki ukuthi ngicela nizongisiza ingoba kunento engangiphathi kahle kunento engangiphathi kahle and futhi iyangidla ngaphakathi ngidla kakhulu ngidla ngalendlela ukuthi angisakwazi ukulala okokuqala usisi besithandana naye okay besithandana naye ukuhle kunje ungazofuna ukuthi nje abantu sebeshadile okay usisi ngo-2022 wasekhulelwa ngokusho kwakhe okay wasihamba ngenxa yamatoho wahamba la ayohlala khona decide ukuthi ahambe uqasha okay into engiphathayo futhi ukuthi wayehamba ebekhulela ingane zami mina ngathi amawele bajabula kakhulu ukuthi ngathi amawele phela amawele into engavamisile ukuthi itholakale kalula sahamba isikhathi since from 2022 sahamba isikhathi 3 years lesikhuluma efonini ethi hayi namhlanje akekho uyakuscan esibhedlela awuzizabi ingane ngingekho ayijabule nami la ngikhona futhi zikhula kahle ingane mayizalwa wenze njani yena ukunikeza izithombe kwenzakalani uyanginikeza izithombe okay uyanginikeza izithombe hayi ngijabule kakhulu nami ngibone umuntu ngondle wona loqhiso njengoba sengicela uhlelo manje ukuthi lungisize kakhulu ukuthi ngizame ngithole isiqiniso ngoba futhi khona into ekhona ngoba mengikhumbula kahle ngaze ngahlangana nesinye isikhathi sokuthi ngicele ukuthi angishuthele i-date isitifiketi sengane oh okay angishuthele isitifiketi sengane ngifuna ukuyibona nami khona ngifuna ukubhalisa ku-insurance ngegama lami kwenza ukuthi mengifa kuba khona izinto ezisala phela ukwazi ukuthi ingane yami ithola njengoba nami ngiyayiqhubuzela la ngiqhubuzela khona la ngizama khona hayi enqaba kungijabulisa kakhulu ukuthi wayenqaba ngibe nginesizathu esivalid ukuthi phela mengishona bengile into kanje yes okwesibili ngicela ingane I think it's about 2024 last year okay ngicela isithombe sengane ekimi hawu ngibona ukuthi amandla ami ngiyawabona
ngiyabona Zinhle, zigqoka kahle. zigezekile Okay. ngibona ukuthi hayi kuphushekile impela Awuyiceli yini le yokuthi ucela ukuyibona? ngiyeza lapho Okay. ngiyeza lapho sonke lesi sikhathi lesi phela umuntu osebenzayo Okay. nami ngiyalingisebenza siphamba nama shift kakhulukazi kufike naso isikhathi lesi kanti bese ngishuthela izithombe nje emva kwalapho ngacela ukuthi hawu ngicela ukuyibona ngami sezindala azimazi ubawo ngokumbona ngicela ukuyibona ingane ethi ingane hayi ziyagula ziphuthumisa eclinic noma ebizathu ethi kulunga umsebenzi. Okay. Kube nezathu nje engaqondakali ukuthi wenzakalani kodwa ke ngithemba ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe uyovuma la inhliziyo yakhe phela njengomuntu wesifazane ukuthi anginikeze ithuba nami ngikwazi ukubona ingane mhlawumbe naleso sikhathi bese ngikwazi ukuthola netifiketi kwazi uyibhalisa ingane yabona lona hayi kanjani ingane ekubeni wena ingane wazodla ngekasizalo 3 years wagcina lapho until manje wena ingane U3 years phela sisi uyisikhathi esincane kabi. U2022 makukuthi wena kuthiwa wateta ngawo 2022 sizothi 2023 2024 2025 manje. So manje kulo 3 years shothi aseside isikhathi eside makukuthi uthi uyeke ngawo. Ezingadala ukuthi wena kulo 3 years awusakwazi ukunikeza ingane. hayi ngeke sisitetheleko mude ezubakwazi ingane fanazi ukuthi naye mengabe elale edlile zona zidleni mekukuthi akondlanga ukuthi yena wondla isikhathi esingakanani ugcina nini kuyamphoqa nje Kodwa ondla ingane angayiboni. hayi ke okwakho ukuthi angaziboni ingane Sasikuphi isizathu sokuthi angayiboni? ngoba ngingasahlali le ehlala ngakhona ngasengimuvile Awumceli mhlawumbe imali yokuthi nginikeze imali ngize ngilethele ingane uyibone bese siyaphinde siyabuya njengomuntu phela uthi kwase kukude yini eyikuvimba ovinjwa imali usebenza ngoba phela thubu usebenza naye besebenza yini ekuvimbayo ukuthi ugcine ufinyeleleke ilento yokuthi sasingasezweni sesingasahlangene sesihlanganiswe yingane phela nakona mengabe sikhuluma nje ukuthi ufake imali leyo yengane apha silaza yiyeke ngalesa sikhathi so angisamhluphi wavele sasingasahlangene ngokudlelwane ngenxa yezinto-ke zethu sobabili indlela esasiphathene ngayo kulo budlelwane. kwakunjani ubudlelwane benu babunjani ubudlelwane benu ngcono ngibuza nobabili babunjani ubudlelwane benu mina kwakuhamba kahle kumina kwakuhamba kahle kwakunjani kuwesisi kwangahambi kahle kwenzakalani wengangiphasi nenze kahle ushezi nje ngishaya noma nje ukwenzeka into encane engisola naseyintweni engingazaziyo useyashaya uyashaya nabafu angishaya nango phela esho phambi kwakho ukuthi ubekushaya ubumshaya hayi lutho bengamshaya wenze njani besixoxa besinayo indlela yokuthi sixoxisane phela uma ukuthi mhlambe kwenzeka ukuthi besingaboni ngasolini yabona phela nami ngikwazi ukuthi mengikhuluma into ngicela ngizama ukuthi understand noma kuthiwa ahambiselani nayo yabo ngicela ukuthi naye azame ukunderstand ngaleso sikhathi into esengiyifisa ngaleso sikhathi umuntu kanjani ukuthi avume yini enze uthenga vele ngoba nakuyo abona ukuthi vele angithi angilandele wena afike sefika nawe ngoba sefuna ukubona ingane so nje awulula ukuthi avume mebona abantu vele kanje kodwa mase sobabili iyavuma lento nesikhathi singakanani nesithandanile isikhathi eside mhlambe 5 years manje sithole ingane kwase kubalula kanjalo ukuthi nihlukanani akusezukuke sekho sizobona ingane sizobona umuntu oyedwa uzomthumelela izithombe ngaleso sikhathi kuphela kwabalula kanjalo ngenxa yezimo zempilo ziphi ingane manje iy'ngane zisemzinto emakhaya okay zihlala nobani khona zihlala nogogo singaya kuzo siyoyibona naye akayibone kakodwa ngoba kunihlulile ukuhlela nina nobabili but ngicabanga ukuthi uma ngingacelwa yithi-ke sesihamba nani sihambe siyoyibona mhlawumbe nawe uzogculiseka angikholwa ukuthi
kungaba yinto yamanje mhlambe sengaye ngizwe khona ekhaya ukuthi bangamvumela yini ngenxa yesenzo sakhe ayesenza kuyena nabo bagcina bengaphatheki kahle kwawumuntu nje ongasemuhle angikholwa ukuthi bangamvumela isenzo sakhe lesokushaya yebo uyayiphike yokuthi uyashaya kodwa ilokhu ivela kuthiwa futhi izeyayimbangela yokuthi ekhweni lakho ungasigcine ungasakwazi ukuthi bekubonise iy'ngane ngesimo sokuthi uyashaya. Hayi angishayi namanje lokho ngisakusho futhi nokusho kuzobe ngonaphathi angimshayi. Sikholwe bani uqamba amanga siyanda uqamba amanga phambi kwabantu ngoba nawusubona uqamba amanga yazi bengibona namanje kufikela ubuhlungu baleza ikhathi leziyana ngehlisa umoya sisi akekho umuntu ovumeleke ukuthi abe komunye isandla ebudlelwaneni ngisho ngathiwa nithandana ngandlelani uma kuwukuthi uyeza ukuthi into ayihambiselane nawe ishiye phela uyiyeke bazolithatha abanye abahambiselana nayo ukunokuba seningaze nibekane isandla kulicala konhlangothi zombili asigqugquzeli ukuthi kube khona umuntu oshawayo wawungaboshwe izandla nengaba foma ukuthi wakwenza ngempela njengoba usisesho nje ukubona ukuthi imizisa ubuhlungu namanje oba nesibiluthwane bekhuluma ngayo owungaboshwa nje impela ugwetshwe nje futhi isikhathi eside sokuthi uyahlukumeza akuvumelekile sigqugquzeli noma ungasakuvumi kithi ukuthi ubukwenza kodwa nje kulicala yini eyenza ukuthi ungambophi ngoba ngimthanda ngaleso sikhathi uyabona ukuthi uthando lwakwenza ukuthi waphila nokuhlukumezeka empilweni yakho yonke ngiyabona ukuthi ngingabona ukuthi lo muntu usho ukuthi uzongibulala ngenxa yezinto esezenzeka manje ngihlezi ngizibuka ukuthi obaba bey'ngane bagcina besibulele ngibona ngaze ngafisayide ukuthi ngihambele kude uyabona ukuthi waba nenhlanhla yokuphuma usaphila kwakungenzeka mhlampe ungaphumi usuphila noma uphume ungasekho emhlabeni ungakwazanga ukuyilwela ngoba wakwazi ukuhlala ukubekezelele egameni lothando. Yebo ngiyabona sesingaba nenhlanhla kakhulu kwangisiza nje futhi uqhubelana naye. Okay, siyabonga ukuthi wathatha lelo xathu elokuthi uyisukumele impilo yakho uziphephise ubaleke lawa uze ukuthi akuhleli khona asibuyele kuleyo ingane sizocela ukubona izingane noma sicela indlela yokukhulumisana nabantu bakini ukuthi sicela umfowethu akwazi naye ukuyibona izingane njengoba ezondlile uthi uze wayeka ukuzondla ingenxa yokuthi ubengayiboni sekhathele konke izingane angayiboni nginabanga kulokho qinisile hey leyo ukubona izingane angiboni ngempela yini manje ungafuni ukukhulumela abantu bakini ushaye phansi ngonyawo singakayi ko discuss la okusinaza ngifuna ukuthi enhlizweni zazo zihlukumezeke ngoba sonke lesikhathi akho sengekho and azikaze zize zimbone vele manje kufanele ngiqale ngithole indlela ukuthi ngihlale phansi nazo mhlawumbe ngikhulume nazo bese ngazele ngoba kwazo nokuthi mhlawumbe siyafuna ukubuyela ukuzozibona ngoba azimazi uthi izofana ngephi isikhathi sokwenzani ngoba phela izingane zincane zizokwazi uku-adapt to i-situation ezobe ikhona ngaleso sikhathi isikhathi sokwenzani wena osifuna ukufundisa u3 years ufuna ukufundisa u3 years ngokuthi nangobaba no nisokuxoxisana nomndeni ngoba ngeke baze bamvumele siyangethanda angazi angeke bemvumele ukuthi angene ngiyacela-ke mina ukuhamba nawe siye khona naye bemnqabele-ke yena bengivumele mina ngingene hayi angiboni kuwumuntu uzokwenzela lokho okusho ukuthi yonke information thina esinayo ngawe ney'ngane zakhe iyiqiniso angazi yiphi-ke leyo sesenikhuluma ngayo uke wakhulelwa noma ukwazi ukukhulelwa ngiphendule nje ngakhulelwa wayizala iy'ngane zaphile yebo ziphi namhlanje izona lezi engiyisho ukuthi zihlala lenzi yini ekwenza uyifihle bo ingoba ngithanda ukuthi uSiyanda azibona ingxenye yempilo yazo okay Siyanda sicela umcacisele mhlawumbe uzokwazi ukuphumela ubala noma ukubona ukuthi asizanga ngoba singathekisi kepha size ngoba siyazi ukuthi sizofunani la umfezele leyo yokuthi kwenzakaleni mina ngizobe sengikhombisa ubufakazi balento ayishoyo because asifikanga lana sizofunisela
sizokhuluma ngethi ngoba ngikubuza ukuthi uke wakhulelwa noma ukwazi ukukhulelwa ngenze ukuthi uyiphumela obala wena uyikhulumela iqiniso. Iqiniso. Interesting ukuthi kwenzakalani ngawo ngokuphosta kwakhe ingane. Iy'ngane sisiteteleko. Iy'ngane ngayiposta ku-Facebook. Ngoba phela nami ngijabulile ukuthi iy'ngane zami ezothunje uNoxolo noLungelo. Okay. Ngayiposta ingane. Hayi kwaba khona i-comment ethi ngoba iy'ngane zikaMdletshe nje lezi. Hayibo ngithuka. Ngasi inbox eceleni ke le ndoda ezingoba ngathi ingane kaMdletshe. Mina ngipostile phela ngithi iy'ngane zami ezinhle engiyithandayo. Ngimi inbox eceleni hayi sikhulume naye sikhulume indaba ukuthi ngifuna ukumbona phela ukuthi yini akhuluma into kanje ku-Facebook ubona wonke umuntu. Yeah. Ngicela. Wazi uMdletshe muphi lo obaba lezi ingane ongazazi wena? Uthi ingane zakhe naye uMdletshe. Oh, okay. Uthi uyazazi ingane uthi naye ingane zakhe and lezi ingane emusha umuntu esifazane babebambene naye ukuthi ngikhulise ngilibeleke igama lakhe. Okay. Ngakusendela ngesilungu lezo ngane. Ngoba vele ngangafuni ukuthi uzazi okwamanje ngenxa yentukuthelo. Ibona ke shothazi wagcina post isithombe yonke. Ziphi kanti iy'thombe right ke sikhombise right. Unoma umsendela nazo right. Ngeke akwazi ukuzibona. Akaqhubeka poste zona lezi zaMdletshe ayitshela umfuzane. Yena ezakhe zikhona. Wena upost umnikeza izithombe zezingane ongesize zakho ongesize zakhe uthi nazi ingane zakho umdayisela iphupho ongesilo uthi kodwa wakwenza ngamabomu wasumfihlele kungezakhe ngempela Ngoba phela kayona ingxenye yempilo yazi ingane zakhe. Angisihambela. Ufuna ukuthi enze njani ngoba wena sisi uyanqaba uyini owufuna ukuthi ayenze wazondla ingane okuyinto ebalekile siyayisiyilwele njengabantu besifazana ukuthi ayenzeke kuthina wazondla ingane awusafuni wena ayibona yini kanti lewo uyifuna ufuna kushada Angangafuni usangishada indlela engimsaba ngayo. Sengimsaba noma ukuthi usondele eduze kwazi ukuthi angenza noma yini. kodwa imali yakhe uyisaba Hayi imali phela ngiyisaphi isuke ingahambi nayo isuke isedekede. ngizophinda futhi ngikubuze before ngize ngidlulele kulo muntu engizofuna ukuthi simfonele uke wakhulelwa yini noma cha Yebo ngeke ngakhulelwa. wayizala ingane zaphila Yebo. lezo wawuyisenda ezikaMdletshe akusize zakho Yebo. ngikhombise zakho Hayi ngeke ngikwazi ukukhombisa namhlanje. ngoba uzongikhombisa nini ke Mhlawumbe bese kuthiwa sobabili ngoba uhamba naye phela. hayi sizodlala ke shimla futhi phela sisa ukho willing ukuthi ungakwazi ukucompromise akakodwa usiconvince ukuthi lezo ingane ikhona kuyacaca zikho Angazi. Sisenokhona lekhondayo sisi. Nayo siyanda wenifike naye. Ngoba ngeke azazibona. okhuluma nami mhlawumbe uzokuzwa mhlawumbe manje ngezwa icelo wuwe noma ithombe noma ukukhuluma nabantu bakubuzozwa Mandisi bengicela ukubona ingane into ebengicela ukuzokwenza ubufakazi ngempela ukuthi lezi ngane ngicabanga ukuthi mina zikho zikhona uze nami ngizokwazi ukugculiseka emoyeni ngoba phela manje isikhathi sesambile ingane zami angizazi Sengishilo angeke ngize ngisashintsha ngeke ngize ngikwazi. Zikhona kodwa zaningane. Yebo zikhona. awufuni futhi siye khona emzinto Angifuni. yini wena Bengabe uyifuna nje sisiteteleke usahamba naye. Khohle. kanti ingane ezikabani Ezethu sinaye. Lalela Ngizomnika nje sangesikhathi. Ngihlangane nale ndoda bengisasho. Ngihlangane nale ndoda ingichazele le ndoda ukuthi hayi mfowethu ingane zami lezi ngiyacabanga ukuthi lezi ithombe uyithumelele usibanibani ngithi naye phela umuntu engangibambisene naye uMandisa ngathi ezami kungidle lokho kungidle ngiqhubeke imali ngifaka ngoba khona lesikhathi sihamba khona ngagcina ngasayifaki ngifuna ukumbona ukuthi uzokwenza njani uzolwa yini noma uzoyeka nje walwa nje isikhashana esincane wayeka okay kwangihlupa futhi wayeka ngoba phela ngazi ukuthi mina
ngihola kakhulu ngizama kancane ukuthi ngihole kakhulu kunayo and futhi umholo wami ngiphatha ngayo yonke indlela ukuthi ingane zami ngiyazi zilale edlile zinayo yonke into engifisayo nami ngize ngakhula ngendlela ezikhule ngazo zona but mina ngifuna ukuthi ingane zami futhi ingane zami ihlupheke qhubeka isikhathi ngihlangane nomama mncane wakhe okay ngimbuzo mama mncane wakhe ithi hawu ngisacela ukubona unoxolo nolungile ethi ubani lapho hawu ngidumale kakhulu ngiduma kuwele ya comment yaseqaleni ukuthi ongenzeka ukuthi before ngimbuze ongenzeka ukuthi leyandoda liqinisile ukuthi ingane zami ngimbuze ukuthi hawu uthi nje uMandisa kunezingane ezisekhaya ezami ayibekile ngenxa yokuthi ngenxa yamatoho ukuthi yena afuni ukuthi ingane zihlale zodwa ethi nje uanti ethi mama mncane wakhe ayikho lonto ukuthi uMandisa umuntu uqamba amanga angazi ukuthi ukhuluma ngani ngoba ngoba ngisho ingane zikhona angeke ize ngiqambele amanga ngokuthi ngakhulelwa ngazala angeke kodwa uyayifihla nje ngiyazifihla ngoba nanga ngifuna ukuthi azibone uzozibona mase kwehlile wenza kanjani ukugeza leli gama lokuthi uma mncane useshilo vele ukuthi azikho ingane siprovele phela ukuthi zikhona ayike mesanda ukulalela amagama amancane oseyokholwayo naye kodwa ngokwami ingane zikhona uzozibona futhi ingane zakhe nini sisi mase ku-right yini ukuthi usengayibona okwamanje nje cha ngiyasazi ngoba ngathini nike ntombi awusichazele mesihliziyo isiqoyile baye kade yenza into engiphatha kabi ukuthi aso sonke lesikhathi 3 years wonke ngudlingane ngeke hlasimbe kubo bonke abantu ungabe benza kuyona lento ubenze uMandisa musu ukuzikhalisa why ukhethe ukwenza kimi yini lengawo ungaze ungifihlela izingane ezingekho wawungasho ngani iqiniso ukuthi mhlawumbe ukwazi ukuba nezingane mhlawumbe angikwazi ukuba nezingane waqamba amanga ngondla ipoki manje siyanda angeke ize ngiqambela amanga ngangazi ukuthi wena izingane uyazifuna vele ngizokwenza kanjani into enjani ukuthi ngiqambele amanga kodwa manje uzidinga ungenayo awusinikeze into ezosisenza sibe right nokwenza sibone ukuthi ngempela kuyiqiniso wena udlala ngathi uyasicocomisa wala yonke into esiyifunayo basiseteleko ngiyasho ukuthi ngizomnikeza nini ukhala kwakhe ngeke uze kumsize kodwa izingane zikhona senze phela siyibone unqaba nezithombe ufuna siyibone kodwa uthi zikhona ziphi senze sibone noma kodwa sicela idifikedi sokuyibona ukuthi zikhona angisiyena usehlangana noma mncane usefika nokuthi yena ekhanda lakhe uma mncane umtshela ukuthi ngicela ukuthi ahlale nalo wakutshela uma mncane until kuze kube right ukuthi sengamtshela uqiniso uyazi ukuthi into ebuhlungu yini ile yokuthi wena uyitshela ukuthi uhlakaniphile kunathi sonke ibhlungu lento yenzayo ngoba umuntu wesifazane 2 nami nomuntu wesifazane kuzobukeka ngathi ngiyacindezela kanti angicindezeli into engidinayo noma into eyenza ukuthi ngizongihluthukele umoya ukuthi wena uyicabangela wena wedwa yes angali ukuthi kwenzekile ebudlelwaneni benu nahlukumezana angiqhuqhumezeli vele lokho kodwa njengamanje sizozama ukuthola isolution yokuthi zikhona yini lezi zingane noma zikho because siyababona abantu besifazane bayabulawa bebulawa abantu besilisa ngamaqhinga ethu singabantu besifazane 2 wena ozophika la kithi namhlanje awuvali umlomo bakhona ohamba ubatshela iqiniso ukuthi yini owayenza kuye usiyana lalela sisi nawe ngathi usuhambisana nawe usiyana vele ufike nobabili ukuthi njengamanje unqaba ukuthi ngibona ithombe okuyinto yokuqala evidence 2 unqaba ukuthi isibone idificate akwazi uzumsendele 3 uyayivumela wena mathupha ukuthi yebo lezo wamnikeza zona izingane akusize zakho ngezigamdletshe kodwa futhi awufuni ukusikhombisa awufuni siyekini futhi awufuni ukusikhombisa into ezosenza ukuthi siye khona noma siyoyibona noma siyokhuluma nabantu bakini konke uyakuvala nginise ngisho ngathini ngeke ngize nginise ekhaya
Okungcono ningasukuma nihambe naye siyaya uphikani-ke masitshela ukuthi lezi iy'ngane asikho usiphikiselani-ke lokho ngoba kwamlomo wakho sinazo izinto ey'khona eziwubufakazi eziwumlomo wakho uyikhulumele ukuthi iy'ngane azikho kade le nifikile nikhuluma ukuthi kukhona enikuphethe okubufakazi angazi ukuthi nikhuluma ngani manje samusukuphika ngoba mina iy'ngane zikhona uyakwazi ukukhuluma iqiniso noma nakanye usukuphika nakanye ilona lele ngilikhulumayo ke leni uma ngukuthi ngikuvezela lobu bufakazi engifuna ukukuvezela bona uzokwazi ukuphika noma uzokwazi ukuvuma noma nabo ngeza ukuthi nalobo bufakazi bifake phela manje izwi lakho uyikhulumela sisofake izwi lakho thina angazi kodwa nje nami ngeke ngize ngikukhulu uyaphika ukuthi ngoba konke lokho kwamanga vele okay uyaphika wena ukuthi kunabantu abatshelayo ukuthi lento ayishoyo njengamanje ukuthi azikaze zibe khona izingane azikho ngampela uyaphika mina ngifuna ukuthi umvumele ngoyemo noma nocha uyaphika yebo uyaphika yebo okusho ukuthi thina uma ukuthi sikuvezela i-evidence esinayo awuzukwazi ukuthi noma asikisi uma kuukuthi sina sikuvezela i-evidence esinayo ngawe uyikhulumela wena mathupha sho thina sobe siyahlala ngoba uyaphika awuzi ukuyishintsha futhi inkulumo yakho base ngikubuza hayi ngeke ngize ngiyishintshe kodwa kuzodepend ukuthi lokho evidence nenjani okay uhleli emazwini awodwa yebo uhleli emazwini okuzona manga kulungile abekho abanye ngokhulumayo kulungile mina angifuni siloku siphikisana kakhulu ngicela ukuthi ngivele ngidlale evidence esinayo then kuzobe sekuphelela lapho ungenza isilimi lonke ngidagidisa endaweni eyodwa kodwa lazi kahle iqiniso ake sibone ukuthi uzokuphika yini nalokho sondela lento abantu uzenza kuze kube nini umtshela nini usiyanda ukuthi akanazi ingane nawe umtshela nini lento ke manje isinkulu isingaka ke manje umdletshe ke manje kulwa nami manje obaphela manje usiyanda sesathi izithombe zengane wayiposta ku Facebook ndizizwe lonke ke manje le ndaba le yengane umtshela nini ngempela awungichazela hayibo angazi yini umtshela akusuwe lokhuluma lesimo sinjani usegijime wayoyiposta ku Facebook akusuwe lokhuluma lapho ngangakulindele lokho hey mama cela ungixolele bandla ngaloko kwenza sumunye umlomo ke manje awusakhuluma hey ukuthi nje vele ngafuna ukumvova lo afana indlela angenze ngayo nje usiyanda kuningi nje akwenzile cela ungixolele okay awuzi nje awuzuthi mba ke senta Msane ngibamba bayena msane ngibamba bambanye usukubaleka manje samusukubaleka mandisa abali sigebengu mandisa akuzi ukukusiza ukubaleka sisi uzokwenzani usiyana kukhona abagadi sawubalekiswa yini balekiswa iqiniso noma ingoba usaba yena ukuthi uzokwenzani sikhona yini le angayenza kuwe bekade engakwazi ukuyenza ekuqaleni oh usuyavuma ke manje ukuthi azikho lezi ngane kade vula manje senze njani ke thina ngoba wena usuthi senze kuyivalela siyilungise kanjani ke lento ngoba phela thina sizosiza wena ngikhuluma ngithini mina noSiyanda wena una umlomo ukuyikhulumela angithi kade ngikunikeza ithuba lokuthi sikhulumele hawu ngizozama ukuthi ngikhokhele imali yakhe nini mengithola umsebenzi ngiyathembisa ukuthi nje ngizomkhokhela sikhuluma nawe ke thina manje usuyivalela usaba abantu usaba uSiyanda usaba ini kanti ungacabangi yonke lento ukuthi uzokwenza ngethwe uhlakaniphile sigebengu sekhona angethwe uhlakaniphile vula xolisa manje kuzokuba nini sihambe ke sikuyeke cha ngicela ngixolele akakubophe okungcono ngoba phela wena ufake wena uzenza into ongasiyiyo ngoba nakho ufuna ukuthola imali cha wena mawufuna ngixolele uzovula lo mnyango ngale kwalokho ukubiza amaphoyisa ngiyakwazi ukungibopha uzokwazi ukubopha uma sikhuluma ngifuna imali uqonda ukuthini ngisa lo uzokulungisa nini Ufuna imali. uyivalele ube nesikhathi sonke sokuba ngabe ube clinic yena ngizama ukukhuluma nawe wena uyibona ukuthi usile uzenza uhlelo njengamanje udecide ukuzoyivalela senze njani ke thina sambe ayovula icala ukuze uzoboshwa cha sizicela nikhulume naye ehlisa umoya wokwenzelani manje mawazi ukuthi kuzokuxaka bengazi nami bengixayekile manje sacela uvula umnyango cha mina ngiyovula icala ngofuna ukuphuma ngiyahamba manje ngicela uvula umnyango angeke sikuphoqe thina ukuthi yenze into ongayifuni vula umnyango sizama ukusiza nina la
uyebo umoshile awusafuni ke sikunikeze elinye ithuba lokuthi ulungise futhi. Cela qala ngikhulumele naye ngiyamsaba njengoba ethi Vula Usaba ukuthi uzokwenzani ebanjwa amagadi uzokwenzani ebanjwa amagadi. Phuma. Sawuzenza isigebengu uyanyobozela akusehuwe lokade ukhuluma lapha. Cela ungixolele Siyanda. Angifuna nokubona nje indaba yakho wena. Angifuna nokubona. Wena mawufuna ukuthi sikhulume. Ufuna isikhulume. Ngifuna imali yami. Ngale kwalokho. Sihlala enkantolo. Awunalutho ngifuna imali yami. Ngifuna unje imini imali yami. Ngifuna imali yami. Ngixolele. Kwesinye isikhathi uma abantu besifazane bebulawa siyayisisola kakhulu sithi bayasukelwa noma kunezinto ezirong ezenziwa kubona ngoba bengenawo amandla okuzilwela. Yebo ngiyavuma asikhondoni noma sikuqhuqumezeli ukuthi ababulawa abantu besifazane kodwa ibhlungu into esiyibonile namhlanje ukuthi uMandisa ngazabe nesibindi esikhulu kangaka sokuthi asulela umuntu noma sungula itulo lokuthi athi khona izingane zibe zingekho. 2 azokhombisa ukuthi yena uyama emazwini akho ukuthi ikhona ngisho ubufakazi sesibuvezile ila uqale wakhombisa khona ukuthi ikhona inkinga noma itulo lami selibanjiwe okubhlungu kakhulu ukuthi uSiyanda uzondlila izingane for 3 years ezama ukuthi igazi lakhe aliphili wakhanda amaqhinga amakhulu uMandisa awokuthi izingane lezi athi zikhona azibe khona ngoba ezothatha ezikamngani wakhe noma ezothatha ezomunye umuntu amazi eseceleni. Sesibonga kakhulu kuyena ubaba uMdletshe okuye waphumela obala umebona igazi lakhe lintante einkundleni zokuxhumana wayesefuna impendulo okuyila uSiyanda owathola khona ithiphu ukuthi cha ikhona inkinga futhi inkulu lezi ingane othe zakho azikaze zaba khona akusiyize zakho zinomnikazi wazo. Bantu besifazane asenzeni kahle sisaphila senze kahle ithuba sisenalo ngoba ngelinye ilanga amacala ethu ayobuya siwakhokhele futhi kungasekho kuhle sekungekho futhi mnandi. Uma wenza into yenza into owazi ukuthi kusasa uyokwazi ukubuyela kuyona uyovuna. Mina Stetheleka Intokazi yaKwaNdlovu sikwenzile namhlanje kwenzeka nibonile nani sabudika ubufakazi sabuya nabo kuphila sisengakwenza futhi nakuwe. Uma kuukuthi unenkinga lapho ngasekhaya fonela le number la ngezansi uthi ngithathe Stetheleka nathi siyobona iqili kulo lonke udaba bese siyeza ukuthi singalungisa kanjani. Yisho njengami ke uthi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.